Hawu ngoba nje wokuphi wasikhathi sikubone nje washilo kokwenza kulo seduze kwakho. uNkulunkulu wadala umuntu ngomfanekiso wakhe. So konke okukhona lokhu umuntu kumfanekiso kaNkulunkulu. Bose uthanda uNkulunkulu ungafuni ukuthanda umakhelwane wena uvela ngesikhathi. Funda ukuthanda umakhelwane. Inhliziyo ilikhona. Ngapha ngokuzila ukudla. Ngapha ngokuthandaza, ngokukholwa ukuthi uNkulunkulu uzokusiza. Wena uzokwenza lokho noma kunzima. Kunezinto ekumele siziphoqelele ukuze sikwazi ukuthi sigcine sizenza sizijwayela. Wena ufuna ukuthi ufuna uNkulunkulu. Kuyiqiqi so wenqena ukuthandaza. So wenqena ukufunda iBhayibheli. Mekumele ufunde unezinto ezikubambezelayo. Uthando lakho leshesha ukuphela kuNkulunkulu. Kepha ezintweni zasemhlabeni luningi uthando lakho. Manje ke ngingakwenza kanjani mina ngikuphoqa uma ukuthi wena uhlula uNkulunkulu okuyena umnjalo wakho. Angikwazi ukukuphoqa.